Ubika nini umholo wakho? Wake wawubika yini umholo wakho? Kunezinto ozenzayo kwesinye isikhathi uyazibika, kodwa imali oyinikezwa yitho wake wayibika yini? Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanqulume esibekelana. Nina banodume ehlezi kaMenzi, ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka futhi. Umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanjwa, impunga yesintu. Unduna kaNdaba ontombeze yamncumela uThixo zemkhombisweni esinane saphuma ehlathi ekseni ngovisa vuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikhona likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkakane lakhe lathi ngahamba litheselo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele lona bafowethu umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu kumina ngimpunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV ukuthi ngize bafowethu ngizoniphakela kulo hlelo lwethu la sithi khona sikreza kogwansile ngesizathu sokuthi umbele bafowethu esikreza kona ugwansile kakhulu. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngaphambi kuba ngene esihlokweni ngikukhumbuza ukuthi zikhona incwadi esizibhalayo. Sisodwa isizathu esenza ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu ngibakhumbuza ukuthi zikhona incwadi esizibhalayo. Ingoba bafowethu ziqukethe ulwazi. Kuyenzeka uyithenga incwadi esihloko sithi sithini isintu uthi uma uyifunda bese ubona njenganomzali ukuthi hayibo. Ingane yami angizange ngiyenzele ukuthi nginengane mina intombazane eyadlula emhlabeni angiyikhulisile angiyibikile. Nginengane mina ezamawele imigudu le ekhulunywa ngayo la angakayihambi. Kanti ingane ngempela sidonsa kanzima kodwa ngikho-ke lapho labe ngikhona ngekutheni le ncwadi bafowethu ziphethe ulwazi. Ulwazi luwumuthi bafowethu wangona phakade. Kuyingozi kakhulu ungabi nalo ulwazi. Uma kuukuthi futhi uyafisa ukuhlala nathi phansi njengempunga yesintu uyakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lezi ozibona ziloko edlula wenze inhlelo zokuthi ufike kuthina emphelandaba sizohlala phansi sikunikeze umhlahlandlela. Emphelandaba sihloli kodwa siyaxoxa siyachushisana sikunikeze umhlahlandlela wena njenganomuntu ozokwazi ukuthi ukusiza. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma into abantu abaningi mhlawumbe bayithatha kancane. Ubika nini umholo wakho? Wake wawubika yini umholo wakho? Uyasebenza ngenkathi usebenza ubunesifiso sokuthi wena njenganomuntu sengathi ithongo lingakukhumbula likuphi umsebenzi. Kunezinto ozenzayo kwesinye isikhathi uyazibika, kodwa imali oyinikezwa yitho wake wayibika yini? Uzongifakazela mhlambe makuukuthi nawe lamazwi wake wawathola ukuthi mntanami njengohamba uye esilungwini uyofuna umsebenzi ubothi mohola bese emva kwaloko ubuye nomholo wakho sizobika lekhaya. Wothi mesuholile uthenga imbuzi uthenga inkomo. Mawusebenza mntanami ubothenga inkomo uthenga imbuzi. Yini yenza ukuthi abazali kube khona lawo mazwi abakululeka ngawo? Ingoba ithongo ngenkathi uhamba uyakosebenza ilona elisuke likuphile leyo umsebenzi. Nemali oyithola khona ilona futhi elisuke likuphile. Ngesikhathi sendulo umuntu wayehamba ngizokwenza isibonelo ngomuntu omelaphi wendabuko. Wayehamba aphikelele embangweni, aphikelele enquthu njalo njalo. Uma efika khona
phakathi komuzi afike laphe. Uma elapha lo muntu ogulayo okanye ohlutshwa ukugula okuthile, indlela ababembonga ngayo babethatha imbuzi bamnike okanye bathatha inkomo bamnike. Kwakuke kushiyane ngokuthi umsebenzi awenzile ungakanani, bese bemnikeza leyo nto ezolingana nalowo msebenzi okanye bamnikeze lokho okusenhlizweni yabo. Ngenkathi lo muntu ebuya nembuzi eseza kubo kade hambile waya kosebenza, ukafika shisa impepho athi nina bosibani bani njengoba bengiphumile ngaya kosebenza ngibe sengithola ukuthi abangibonge ngakho nayi imbuzi abanginikeze yona, ngiyacela ukuthi izale isibaya sale ekhaya sigcwale. Uma kuyinkomo nayi inkomo engiyithole endaweni ethile kade ngiye kosebenza khona ngiye kubasiza ngilapha umuntu, ngiyacela ukuthi ke le nkomo izale ezinye inkomo zande zigcwala isibaya. Kanjalo ke noma uhambile waya kosebenza kubalekile ukuthi ufike nemali ethile, nakungeke uyikhiphe yonke uma uthi uhola u50,000 kodwa ufike naleyo mali ethile, ufike uyoyibeka lapha emsamukeni, ucela uyihlo noma ucele loyo inhloko kuwena ukuba kushisela impepho abike ukuthi njengoba uhambile waya kosebenza la usebenza khona nazi inkomo ozithola khona, uyacela ukuthi zihlale kuwena, uyacela ukuthi indlela ozozisebenzisa ngayo ukwazi ukuthi uzisebenzise ngendlela ezoya phambili nendlela ezoba usizo phezulu kwempilo yakho naphakathi komuzi wakini. Uyacela ukuthi le nkomo zingaphunyuki kodwa abantu abadala bakugadele zona. Sibona bafowethu imali yashabalala, siyahola emva kwensuku ezinhlanu imali ayisekho. Awubikanga umholo wakho, awucelelanga umholo wakho lona kuyinkomo kubantu abadala ukuthi ngiyacela ukuthi inkomo zami njengahlala emabhenke kube ukuthi nizigade, ngingakwazi ukuthi ngivele ngizimoshe nje okanye zingamoshakali kodwa zikhule zande zigcwala isibaya. Isintu sethu ke bafowethu ke sinjalo, zonke izinto ngokwesintu sethu ziyabikwa. Uhamba uyothenga imoto uyabika, utholile umsebenzi uyabika, indawo okuhlala ohlala kuyona kade usuka kwenye uyababikela ukuthi sengihlala la. Ngoba kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu abadala wazi ukuthi zonke izinto ezenzeka kuwena zenzeka ngabo. Yingakho ke kubalekile ukuthi sibabikele zonke izinto esizenzayo. Nomholo bafowethu kubalekile ukuthi ubike wena njenganomuntu, uphinde futhi ucelele umholo wakho kubantu abadala ukuthi abantu abadala bakwazi ukuthi bakusize ukuthi umholo uma uhola kungapheli insuku ezinhlanu awusekho, usuphelile, usuyahamba uya komashonisa uyofuna imali ezalayo. Kubalekile lokho bafowethu. Sibona izinto zenzeka kanjena njengoba thina sikhohlwa abantu abadala, sikhohlwe thina yinto eyisekelo sempilo zethu thina njenganabantu ukuthi zonke izinto ngokwesintu sethu ziyakhonzelwa. Uma unengane abantu abadala bekunikile iyabikwa leyo ngane, awukwazi ukuthi leyo ngane ngeke uzoyibike ngoba naku uyiphiwe yilona ithongo. Kufanele ukuthi uyibike ukuze impilo yayo ikwazi ukuthi iqhubeke phambili. Angingageqa amagula bafowethu ngeyimpunga yesintu ngoba ngemuke isifundo sethu sanamuhla besithi umholo owuholayo kubalekile ukuthi uhambe uye ekhaya uye kokubika, kubalekile ukuthi uthathe ingcenye yaleyo mali nakungeke uyithathe yonke, ufike uyibike ukuthi la ngisebenza khona nako engikutholayo, nazi inkomo engizitholayo. Njengoba beswenzile umfanekiso ukuthi ngezikhathi zasendulo wayethi umuntu umephumile kumuzi othile eyakofaka usizo khona noma eyosebenza, babeke bambonge ngokuthi bamnikeze imbuzi. Umefika naleyo mbuzi wengavela ifaka esibayeni kodwa weshisa impepho bese abikela abantu abadala ukuthi ekuhambeni kwami ngosebenza nake ngibuye nakho. Nathi bafowethu masingenza kanjalo sabantu izinto zethu zingaqala zishintshe ngoba abantu abadala bangabe bebona ukuthi siyabazisa ukuthi bakhona ibona abaphethe impilo zethu. Asibonge kakhulu ke ngokuthi niwubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi niwudlulisele nakwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga